Zulwini. Nkosi yami. Zulwini ndoda madoda. Umoya wami uphansi. Impi isendleleni manje. Mapholoba. Angiqondi ukuthi inkosi yami ikhuluma ngani. Kunobungozi obuzayo kuZulwini la. Cela ungisizelana-ke ndodana. Ngifuna ungaso sabehloko kusipho senkosi ndodana. Nangephutha ungisize ungibhekele yena. Noma ngabe uyaphi ndodana, ungisize ungasuki eduze kwakhe, ungigadele yena. Imo wakho Ndabezitha. Ngizokwenza njalo. Ukona konke ke ndoda madoda ngithembe wena. Nkosi yami. Ngiyacela baba lokhu engizokukhuluma noma engizokubuza ungakuthathi sengathi ngikuthatha kancane. Kodwa ngifisa ukwazi kabanzi. Ingabe ubungozi obunjani inkosi yami lokhu ekhuluma ngabo? Izimpi zomndeni lezi ndodana. Kuningi kakhulu okwenzakalayo kodwa okunye nokunye sisazokuxoxa. Nkosi yami. Ndabezitha. Sungakhululeka ke ndodana. Wena wesizwe. Ungakhathazeki mntanami, akakazuphela manje. Yabona mama, umuntu uma kumele aphathe umuthi akawuphathe, akufiwe makufiwe, kuvedane kucace kufiwe nje mekufiwe, akufiwe. Yabona mntanami, ucabanga ukuthi ubalekile. Kanti kaze kuthola uphumula nakancane nje. Ima ngikhuluma ke manje mama, ngeke nje aze kuthathe inkosana kanjalo kuthuleke, ngeke nje akwazi ukukwenza lokho. Ngithi mina ke mntanami ehlisa umoya. Konke lokhu kuzokwenzeka ngendlela yethu. Sizoyiphendula impilo yakhe akasazi lona. Akube njalo mama, akube njalo. Hey, uyazi khona umuntu engimaziyo onomuthi othi thi. Usho bani mamkhulu? Usho uzizwe? Unomuthi lo muntu angawenza ubelula lo msebenzi. Uzizwe. Ehhe, engabe nikhuluma ngani-ke kwangena mina nathula nje. Mamkhulu, kwenzakalani la vele? Wena awuzulinga nje ungene indaba ezingakufuni. Awuzulinga. Uzokwenzani nje ngempela uzizwe wena nikhuluma ngayo? Hey wephindile, azikufuni lezo. Kona uphuma phi? Mina mamkhulu bengisesigodlweni bengobona uSinenhlanhla. Ini? Ngoyephi? Bengobona uSinenhlanhla mamkhulu. Phindile ufuna ukubonani ngempela? Ufuna ukubonani? Phinde nje dedele uthi ukhuluma ngaleyo phinde. Ngizokubamba ngalezi zami ngale kudedele mina. Mama wanenzani ngempela ngempela uSinenhlanhla? Namanje nisamzonda noma engasahlali la ekhaya yini nje ngempela? Bheka nje uNomusa sowamenzani, usenenhliziyo elikhulu njengane yakho. Awukwazi ukujabulela omunye umuntu mamkhulu. Kwanele Phindile. Awuyeke ungisanganela la mina. Into ekufanele uyenze nje wena ukupheka nje la. Pheka. Kodwa mamkhulu, hawu. Uyabona sisi, uma singabulala uSiphamandla manje, kuzoba lula ukuthi sibulale indodana yakhe ukuze sizothola ubukhosi bube ngakithi. Uyazenzela. Ulokhu ukhuluma, wenza kancane. Befaka mina into sesiqedile ngayo yonke lento le. Ulucabanga kanjani? Hayi uqinisile sisi, uqinisile. Ngivumelana nawe sisi. Uqinisile. Abasho. Abafe. Kuzokwenzeka lokho sisi. Kodwa sikwazi ukuthi sivele singene nje inoma kanjani lapha. Njengoba esazi nje ukuthi lobu bukhosi siyabufuna. Noma kanjani uhlomile, akumele sigxamazele. USiphamandla akahlaniphile njenganathi sezenzele. Singangena noma ngabe nini. Futhi angiyazi acabanga nokucabanga ukuthi nje khona into esiphezu kwayo njengamanje. Stimdim lesiya. Sure, sure. Yabona bafethu lento idinga umyoninco, kumele siyenze kahle singatatazeli. Ngathi awukuthi mina ushiwa isikhathi. Siyasidinga lesihlalo. Koze kube yini vele lokhu wenza izinto zibe nzima kangaka zenzele. Yazi wena ucabangi Musa, akacabangi lona. Ngitshele sisi. Ngeke asenzeke izinto, silindeni ngempela. Ngempela. Sambili isikhathi. Akubhubhwe. Saphinda futhi. Ngiyakwazi lokho mfowethu nawe dadewethu. Kodwa phela kumele senze izinto ngobukhulu ubuchule lobu. Ngakho-ke ngiyanicela, le nto kumele siyihlele kahle ukuze le nto ingabuyeli kithi ngelinye ilanga. Yazi into ekumele siyenze ukuthi kumele sithole umuntu ohlakaniphe ngale ndlela. Oclean ozokwenza yonke into iqonde. Asibhekene nokuthi singangena kanjani ngasikhathini. Ngiyacela zenzele. Akusenzele nje yonke into nje iqonde. Kusheshe futhi. Isikhathi asisekho, sihliwe nje. Noma kanjani kuzoba njalo bafowethu, mayenzeke intando yenu. Usuyakhuluma-ke manje. Uyazi ukuthi lesi sihlalo sobukhosi sokufanele. Kumele usithathile mntasekhaya. Qina ube indoda msi. Ya sisi. Ya bhuti, isihlalo sobukhosi sikufanele. Ucabange nje. Sowuhleli kusona sowuqhiyeme. Yes, yes, yes. Sesifika nathi lapho. Sabakhulu phela nasi. Yeah. Mtshele, mtshele, mtshele. Hey, hey, hey. Ungadlali kancane bhuti. Kwamele siwine. Amandla awethu. Ashaya uvalo mos. Asafuna amavaka. Yeah. Kodwa mamkhulu kumele silungise lento. Ngicabangile lento ukuthi ifanele sihambe ngempela. Ngeke lo Mswati azophila kamnandi endaweni yala ngakithi. Yabona nami mama, ubuthongo abusafika ngisabuthi quthu ebusuku. Lo ngicabangana nale ndaba. Ngicabange kahle lento. Ake sivele siye khona manje nje ngane yami. Singagezile. Ma ufuna into zakho zilunge, uhamba khona ungagezile wena. Asambe khona manje. Ska. Uyangithanda kodwa. Awuyazi ukuthi wena wedwa empilweni yami. Awumpela. Hayi bo, uyakwazi nje lokho. Hawu, Ngiyathanda babe. uthandwa yimi. Isiphalaphala sami. Endoni yamanzi yami. Siyi-love and dove mina nawe. Awe ma. Yazi ukuthi wena wedwa akekho omunye. And futhi sazothandana. Lokhu kwangempela. Angenza ngathi ngiyandiza. Uzolanda uba lapho. Uzolanda uba lapho. Bhuti. Sipho. Ngiyaxolisa ukuphazamisa mntakababa. Kumele sikhulume. Ungakhathazeki dadewethu. Uyazi ukuthi ungakhuluma noma nini nami ukhulume nanoma ingane. Yazi ngathi khona umthwalo okhona nje emahlombe ami and nginamaphupho amabi nje kule nsuku akulaleki kwanhlobo. Sisi, ungakhathazeki kakhulu. Mhlawumbe ukukhathala komzimba nje. Nawe uyazi phela uyakhathala kulezi nsuku. No, ikhona lento ezayo Sipho. Ngizwe egazini. Angikwazi ukuphupha iy'nsuku zilandelana ngiphupha into eyodwa kube kungasho lutho nje. Ikhona lento ezayo Sipho. Nawe uyazi ukuthi nginokuboniswa uma ukuthi kukhona into ezokwenzeka. Dadewethu, ngicela ukuthi wehlise umoya. Nawe uyazi iyenzeka le nto ukuthi uvele ufikele ukusaba, uhlasele amaphupho amambi. Iyenzeka leyo nto, ngisacela ukuthi wehlise umoya nje dadewethu. Yazi awungisizi ngalutho nje Sipho. Awungisizi ngalutho nje ngempela. Ufuna ngithini mina dadewethu? Kodwa-ke asithandazele ukuthi yonke le nto okhuluma ngayo ingenzeki. Asithembe ngeke yenzeke Sipho. Asithembe nje kanjalo ngoba kuzochitheka igazi. Lona lizochitheka nje ngempela. Kuzolunga dadewethu. Kuzolunga yezwa. Kuzolunga nje. Yazi ma, bengicabanga yazi la. Angazi noma ngizothi ngi-wrong noma ngi-right yini. Hawu, ngabe ubucabanga le mntana Mbazamile. Ukuthi ma, sibusele ubukhosi la la ekhaya. Kasi ngizophela impilo kuze kube nini? Sohlupheka kuze kube nini kube kukhona ubaba omdala enayo yonke into. And akacabangi nokuthi azosibhekelela mhlambe asizame nganakho. Uthule nje. Ngiyacabanga nami Bazamile ukuthi bekufanele kube khona esikwenzayo ukuze kube njalo njengobusho. Yisu lelo. Uyakhuluma-ke manje mawami. Yini nje mama uyicabanga besingayenza ukuze kushintshe yonke into la ekhaya? Yabona mntanami, kuzofanele usondelane nalo mfana okuthiwa uMzulwini ukuze sikwazi ukwenza lokho. Kukusinela okunjani lokho ma ukhuluma ngakho? Chaza uthini uma uthi angimsondeze eduze? Usuzenza ingane ndaba zamile. Umdala kabi ukuthi ungangibuza leyo nto. Usuzenza ingane. Yazi ma, udlalani kodwa ngami. Ngingayenza kanjani lesi sithuthobali esinjeyani? Uma ngathi awuzuzuthini yazi. Vula amehlo Bazamile. Zidlisa satshanyana kulo mfana. Iyona ndlela esingangena ngayo. Emva kwalokho-ke sosovela nelinye iqhinga. Ayike, kulungile mama. Nawe uyazi, nginsana noma yini ukuze kulunge yonke into la ekhaya. Ucabanga ukuthi ngiyathanda nami Bazamile, kanti-ke nami angithandeki lutho-ke. Ayike, asenze izinto zisheshe-ke mawami. Konke nje kwenzeke ngokuphazima kweso. Kulele kuwe konke-ke mntanami. Yi, thatha. Yathi angikholwa nenyalo ukuthi ngimi wonke lo. Kanti kholwa nje sisi, konke sekuhamba kahle manje. Yathi thatha, ngifisa nje ngathi kungaba njalo ukuthi made kufike ilanga lami lokugcina. Khululeka nje sisi, usesandleni ezifudumele manje. Uzophila kamnandi nje la ekhaya. Thebeleni. Hayi, ngiyabonga Tsatsi shem. Ngiyabonga ngwane. Khululeka nje kusakuncane lokhu. Hayibo. Usho ukuthi kuseda nje lokho. Okukhulu. Usazobona nawe. Baby. Baby. Yes love. Ungakuphi baby? Hayi ngibheke i-TV babe. Coming. Buya ke. Qagela ngiphetheni? Angadi uphetheni yini lo? Ela babe. Hayi babe ngoba uyazi ukuthi angikwati. Yisho hawu. Tada! Ah, baby! No, you are so sweet wena. Ngithanda kwenza wena. Ngiyadlala. Ngiyabonga my love. Ngiyabonga babe. Ngoba into ehlala nathi. Sibuka i-TV la, buye sitobuke. Ngihleli noJabu. Kanjani kuhlupha? Iyayinabela. Iyayinabela. Ungazongifundisa legama lethu ukunabela. Qonda ukuthini? Ngisho ukuthi like kuyayihalela. Baby mina yathi ngiyalinga ukukhuluma ilanguage yakho but wena no. Hayibo, mina ngayifunda kanjani lento yenu? Like everything ngiyayiguquka. Yize nje yize like as in like ngisakwazi ukukhuluma ngikhululeke like ngiyayiguqula yes. And ngiyayiguqula. Ah, amanzi. Ah, ngithini amanzi konje? Hayi bo baby hayi hayi. Ngithini amanzi? Ngitshele mina ngithini amanzi? Angifuni. Namona ne language yakho. Uyamona le language enamagama soft athambile as in like nje angikwazi nje ukuqinisa ulimi. Hello. Kahleni phela nami ngikhona la endlini. Ayibo. Oh konje ukhona. Eh ngikhona. Hayi ngeke kahleni. Konje ukhona sorry girl. Ukhona. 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 Ukhona cha. Ha, ngizonibamba nibukisa ngami. Ngizonibamba. Ngizonithola nje ngiyazi ngizonithola. Shame. Shame, I'm disappointed. Ukwatile. Yazi ngithanda. Nami ngiyakuthanda babe. Yazi bathina belungu. Bathini? You are the queen of my heart. You're my ride or die. Awu ngiyafaka la die. I'm a right, I'm your right and wake up. Oh, baby. Hayi ngicela ukungishiya mina nansi remote. Hayi Kuba bo. ngathi i-romantic iningi la. Hayi bo. Sisi, Nemona. ngizokutholela ikhehla. Ah, usisi wakho though. No, yena he's so cute. Oh, she's so. He's not a he, he's a she. No. Ma, naseswazini bashintsha ino he like as in like bashintshe babo she. Baby, English always be English. Hayi ngeke ngithi nesiZulu hlezi siyisiZulu. But iswazini niyasiguqula. Okay, niyasiguqula, niyasiguqula. Hayi babe, angiyeke ke wena. Hawu. Utohamba naye phela. Uzohamba naye? Wena utohamba nosisi wakho. Ngishiye wena? Mm. Never. Lana you're my teeny teeny. Kahle mamkhulu amaphosiso. Uthe uzizwa susebenzise ngaphambi kokuba silale. Wawubone-ke kungisizile ukuhamba nawe. Ngoba ukuba ngihambe noPhindile ngabe ulibele ukubihlika nje kuphela. Uhlakaniphile ntombazane yami. Kuzomele wenze wena ngoba umdala mamkhulu. Hayi mamkhulu, kuthiwa sufaka okuhambeni. Ese sigovuza sisho konke. Hawu phela mina bese ngikhohlwe yonke leyo nto. Awenze nje ke mntanami ukuthi usondeze lokhambo ulibekele eduze kwethu. Wena Sinenhlanhla ngikhuluma nawe. Ngifuna uhlupheke impilo yakho yonke. Nami engifuna ahambe aye lapha ebukhosini hayi wena. Ngitshele wathi uhlakaniphile futhi unesinenhlanhla. Sinenhlanhla. Nami nomusa ofuna uhlale ebukhosini hayi wena. Wena buya lapho uhleli khona. Bekahlupheke impilo yakhe yonke. Usinenhlanhla lokufuna ahlupheke impilo yakhe yonke. Eyahlupheka impela angakutholi ukuphumula empilweni yakhe nokujabula. Azi ukuthi ukujabula into into ekude kunayo. Uhlupheke umphelo impilo yakho yonke. Ukujabula nje ukude nabo wena Sinenhlanhla. Vele Sinenhlanhla inkosana Enongenelela ukuze-ke phela yonke le nto ilunge. Kungani ngempela indodakazi yenkosi ingeneme kule nsuku? Kepha eqinisweni ngeke ngize ngazi ngoba phela naku nenkosi ithi kumele ngigade indodana yayo. Ingempela ngempela shuthi kukhona lokho okukhona okwenzakalayo. Hayi, yeka Mzulwini, akuzona ezakho kakhulu lezi. Oh, mzulwana mzulwana omuhle. Awu. Hayibo ngiyaphupha ngilele. Bazamile. Phela soloko ngangigcina kudala. Mzukwane nje kunomsebenzi wabantu abaphasi lapha kini. Eh kusidliwa inyama kumnandi nje phela. Ngiyamangala uma ngikubona manje. Kodwa ninjani ekhaya nisaphila? Hawu kahle bomzulini. Zingaki into ongayibuza? Uh, usungaze ungibuza ngabantu abaphansi pho. Why nje singakhuluma into into yami nawe mas. Wena bazamile. Umthetho wakho uhloseni. Wazi kahle ukuthi kuyona yonke le ndawo kulesizwe sikaMapholobo ngingohloniphekileyo. Uzongena la esigodlweni ugqoke kanje yini lo igqokile? Inhloso yakho ngempela yini ngempela? Ungifunani? Hawu, awukahle wena. Ayokupha kwenkosi or kwenkosana. Phela nisicisela nje la ekhaya. Ibambe lapho-ke ntombazane. Ngiyisicashalala, angisona isicashalala. Akukuthinti lokho wena. La mawufika la uyangihlonipha mina. Noma kuthiwa ngihamba emgaqweni uyangihlonipha mina. Mangithathe sinome kanjani. Uyabona la ekhaya? Ngisethenjwe esikhulu. Kusukela kudala kusekhona ubaba ongizalayo uqobo. Kwayena wayeyisethenjwa phakathi kwaleli gceke. Kwamina ngithembekile phakathi kwaleli gceke. Ungangithathi sinoma kanjani. Uyabona uma ngabe uzongidelela ngale ndlela ongidelela ngayo la. Uzokwenza ngale ndlela owenza ngayo, ngale ndlela ogqoke ngayo la ebukhosini. Shaya ishwapha sakho ntombazane uhambe. Manje. Hawu. Mzulwini. Yini usho ngathi awusangithandi nje or awungifuni? Gcina izandla zakho kuwena ntombazane. Kodwa into eqinisile ngiyakwazi ukuthi wena uyangifuna. Ungithanda kabi Mzulwini. Yabona uma ngabe kuyikona ozikhohlisa ngako lokho. Shaye phasi ntombazane. Bazamile. Yabona njengamanje ngichithile isikhathi sami esiningi nezinto ekumele ngabe ngiyazenza. Shaya ishopha sakho ntombazane uhambe. Hamba. Hayibo, awukahle. Hamba bazamile. Uzenza ingane encane la. Hamba. Shangathi awufuni ukufunda. Hey. Ngithi hamba. Angihlola yami bo. Ungabuyi. Hamba. Eh, uyabona bafana bami kule mpezayo esibhekene nayo. Ngifuna nenze sure ukuthi isigodlo sami siphephile. Ikakhulukazi wena Mzulwini ngifisa ukuthi ungenze isiqiniseko sokuthi ubeka abantu abazogada kulona lonke ikhona lalo muzi. Siyezwana. Ndabezitha, ngicabanga ukuthi uMapholo uzokhumbula ukuthi Izinsizwa esinazo la esigodlweni bekade sisabolekise ngazo ebukhosini bakwaGcuca. Njengoba nakhona kukade kukhona inkinga ebeyikhona. Ngethemba uNdabezitha uzokhumbula. Ngaleyo ndlela Mapholoba eh ngingedwa okhona njengamanje. Kodwa ngicathi ngokuhamba kwesikhathi mangabe lempi ingakafiki sobe sesizithola insizwa zethu. Hayi ngiyakhumbula Mzulwini, uma usulubeka lelo daba ngiyakhumbula ukuthi uGcucu kade ekhala impela, isimo singamphethe kahle base bavumelana nobaba ukuthi hhayi ezinye iy'nsizwa zibe zihambe ziyolekelela lesi simo. Ngiyacabanga ukuthi noMapholoba uyalikhumbula lolo daba and akulula ukuthi njengamanje isimo sinje baba kube khona umuntu esizomthemba, asazi ukuthi ubani ozoza eze kahle, kumele ukuthi kube khona abantu esibathembayo khona la eceleni. Ya ngiyakuzwa lokho nikushoyo bafana. Kodwa into ebaluleke kakhulu ekhaya kuphela. Okunye nokunye sekuyolandela sobona ukuthi kwenzakalani ngaleso sikhathi. Eh kona uqinisile Mapholoba. Ngikade ngikhuluma nodadewethu njalo. Ayi ayi ayi. Inkulumo yakhe iveza ukuthi emphefumulweni akekho kahle. Njengoba ubaba esazi isimo sakhe sokuthi ubuye abone nezinto ezingale kwalokho esikwaziyo thina. Ayi manje ngiyambona ukuthi ayi le nto le ezayo imthikameze kakhulu empilweni. Nomphefumulo wakhe ngiyabona ukuthi cha ayi wona awukho kahle. Cha, Nkosi yami nawe nkosana. Kuzwakala konke. Eh kuyabonakaliseka mapholo ukuthi cha inkinga impela lesobhekana nayo. Nokuyiyona futhi esiphezu kwayo ngempela manje. Kufanele ukuthi sizame ngandlela zonke ukuthi leli khaya livikeleke. Njengoba ke Mapholoba esikhathini esiphambili wawukade unobaba engumsizi wakho. Kwase kuthi ngokuhamba kwakhe kwase kuba khona mina. Nami ngathatha isifungo ukuthi kulo muzi lo wakoMapholoba akuyuba khona into ezogcweleza icacaze phakathi kwaleli khaya. Konke fanele kuvikeleke okukhona ngaphakathi nabantu abaphefumula ngaphakathi kulona. Sengisholo ukuthi Mapholoba konke kusemandleni ami ukuthi leli khaya livikeleke. Ngizokwenza ngazo zonke izindlela engizozithola. Ngiyakuthemba Mzulwini. Amen. Ngiyakuthemba Mzulwini hayi. Ngiyakuthemba kakhulu. Indaba ezitha. Ngiyanizwa bafana bami. Ngikuzwa konke enikhulumayo. Kodwa nje into engikhathaza kakhulu indodakazi yami yodwa nje. Yabona lokuyona lokuphela kwayo. Iyona into engikhathazayo bafowethu. Ngiyakubona okunye. Indodakazi yami nje iyangikhathaza indaba. Hey baba, kona nami ngikhathazekile ngengane yabantu engiyithathele kubo. Ngazoyiphilisa nathi la ekhaya kanti ngiyilandela ukuthi izoba senkingeni ilandelwe ukufa ngale ndlela. Ngikhathazeke kakhulu Mapholoba, ngikhathazekile angazi ukuthi ngingenza kanjani ukuze le simo singamthikamezi umntana womuntu ngoba oh Nkosi yami sehlupheke kakhulu baba, sehluphekile. Cha. Ndabezitha nawe nkosana ngiyanethembisa ngokusemandleni ami. Ngaphambi kokuba kuphele bona phakathi kwale gceke, imina ozophela kuqala. Ya, uyabona-ke bafana bami ngaphambi kwako konke lokho kuzokwenzeka. Kuzomele senze isiqiniseko sokuthi sixwayisa wonke umuntu okhona phakathi kwaleli khaya ukuze yonke into izohamba ngendlela. Angithi sizwana. Hayi cha Mapholoba. Eh akusiwumqondo omuhle lowo. Ngoba ukubazisa sizobethusa. Abantu besifazane bayethethe kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi ake kuphelele kuthina eh samadoda Mapholoba. Sike singabethusi ngoba uyabazi banovalo luze lweqe. Cha mfana wami engathi iphuzu impela lelo libekile. Soqala ukuhlakanipha umthetho wakhe. Qinisile impela la. Awukhula Mapholoba. Awukhula. Yeah. Ma. Ambona nguma. Lutho sisi angimbonanga uma. Wena uyaphi pho? Oh hey phela sisi awu ngisathi nami ukuncenga kancane ngeke laza abantu kancane ngapha seyitolo. Ngiyabuya nje manje. Hayi khululeka sisi. Ma! Yini bazamile? Yazi ma. Ngibona siliqo lami phasi nomzwini ngeke lize lilunge. Ayikho into neliyodwa ezolunga phasi kwami naye. Uhlulekile bazamile. Umsebenzi olula kanjena ukwenza uhlulekile bazamile. Kanti uyintombazane enjani wena? Kodwa mana yamazi umzwini ukuthi umuntu onjani. Uyindoda nje engelutho. Okay bazamile ngizobona ukuthi ngizokwenza njani. Ngizobona. Hayi ma, akusheshe ucabange. Kumele silungise ngokuphuthuma. Kuzomela ukuthi sithole umuthi sizomphephetha ngawo. Khona ezozwa yonke lento oyishoyo. Kuzomela sithole umuthi. Yeah. Good mawami. Ingakho ngikuthanda nje. Kumele ulaluyile namhlanje kumagwaza, funa kuqedwe namhlanje. Funa ulaluyile kumagwaza namhlanje. Manje nje funa kuqedwe namhlanje. Manje mama. Hayibo basamile. Fanele kulalekiwe namhlanje manje. Funa kulalekiwe kumagwaza. Nangu bazamile bo. Okay ma ngizoya. Yazi nama avohlakaniphile yazi. Ingakho ngikuthanda nje. Hayi suka la wena bazamile. Hayi suka la. Bazamile. Hayi Ha baby nyanzaleyo usalele. Hayi, namhlanje beba angitiva kahle yazi. Pho indaba ungasebenzisi ifoni yakho as in like uchitha isizungu as in like nje udlala ama-game, WhatsApp, Facebook, yabona zonke lezo zinto. Ah baby, lokho phone nje kuvele kwacisha cabanga. Cisheni. Awuyi-charge ngani pho? Hayi baby, hawu ngidovele ngiyibone nje nasivu nasengivuka. Sne, charge ifoni manje singaphikisani. Hayi bo, umsindo wani wona loyo? Hayi ngidovele ngiyi-charge ifoni eyami phela. Hawu. Besine ngeke ungitshene lento ongitshena yona ukuthi ngiba ngomsindo kusekhaya la. Uzozwa ngami wena imini indoda. Akusikho khabo khashana la. Kekhaya la. Kudansela sikabani isiginci? Sipho. Uyangizwa? Hayi bo, kwende njani ngawe namuhla? Wavele nje wangihlafuna nje wangibamba wangihlafuna wangihlafuna. Hayi bo Sipho awukahle. Lalela ke sisi, uzohamba utshaja leyo phone ngingaze nginyanye. Uyangizwa? Ngeke uzungithande mase nginyanyile. Uyezwa girl? Uvuke ugeze futhi nephunga lemnandi. Uzovuka ke futhi lapho ungenzele ukudla ngilambile. Hayibo ngoba ngishito ngathi ngikhathele angitiva futhi kahle mina namuhla. Futhi nje wena ucela nini kwentelwa ngimi kudla? Hayi kahle wena kudla wentelwa ngimamsiza ke la kusingimi. Imali kanti ngakulandela ukuthi uzophumula yini lana noma mhlawumbe ucabanga ukuthi useholidini. Uzovuka kungenzela ukudla. Uyangizwa sisi? Wake up. Uyangizwa na? Ho. Ngabe bengiyaphi ebukhosini? Hayi Sipho. Mzulwini, Mzulwini wami, ngifuna uzwe mina konke engikushoyo uzokwenza Mzulwini. Ngifuna wenze ngathi umkhovu wami. Sikhipha nayo boy. Wajula nje. Fana ngithi dlalela ukuphotheka. Nale ndoda ewubahluphile ayisabona. Oh hayi. Aziphi yona le ndoda? Ah. Hleli lapha kubukana nosisi wakhe. Ngeke ngezwa namhlanje ethi uzoshayisa la kuthina ufuna ukusibona. Hhayi ke sogcwala ngaye uma sefika. Ngiyazi ufika nale ngqayi zakhe ke sethi abashwe abashwe zomuzwa. Hey ntwana. Hey chaos le one le. Ingakho nje bayiqamba uhluphile nje. Hey iyahlupha nje nayo. Angazi ifuna ukusibonelani manje. Abash, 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 abash. Yes, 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 Machita. Bathini, bathini, Machita. Ah, fana kithi igama lomuntu aliphathe besisakhuluma ngawe mfethu. Sengangaka. Ukuthi uzoqhamuka sithi abash, abash, seyiphelele, seyiphelele boy. Abash, abash. Nazoke fana kithi, nazoke izithini ezanamhlanje. Oh hey, Machita. Nazoke. Ngiphathele indawo ezimnandi ngale ndlela le ehlula ukwenza. Showcase. Awuze nazo, awuze nazo. Silalele. Into kanje. Focus Machita. Lalelani ke. Sure. Senzwile phela ukuthi lapha kaNgcobo kwamele phela manje sohlaselani khona. Ndoda. Wasuqhamuka nendaba enzima kangaka manje. Yazi uyangithusa-ke manje. Usenze njani? Hayi, Ndoda. Kodwa-ke asivele sibangeneni. Sazobhubha mfana kithi. Uwe bro wami. Manje mfethu asingena lapha kaNgcobo. Thina yini esizoyizuza? Ah buka boy. Showcase boy. Ungatatazeli. Kuningi lapha esokuzuza. Yeah. Ucabange boy. Sokuyithina lapha edladleni. Fana semzini. Sesiziphathele nathi. Fana kithi. Kade sasihlupheka machita. Kwamele sidalele. Showcase. Eh hluphile. Uqinisile ngalento mfethu. Ubona ama jokes la mina mongibhekile boy. Hayi nama ngiwabonanga bro wami. Uthini number number? Ah phela mfethu. Usuke wangimangaza phela nawe lana. Masuqhamuka nendaba ezingaka. Hayi ndoda. Phela Khululeka boy, khululeka boy. Uthini nasigansuku ngale ndaba? Sigansuku ndoda ngeke akuthola kahle. Hayi mfana kithi uyazi nawe ukuthi ngiphezu kwelokuthi abashwe mfethu kuzomele sihambe siye khona lapha mfethu siphume nayo lento. Hluphile. Ngiyakuzwa mfethu ngiyakuzwa. Manje ke sizoyenza kanjani lento? Uze mase siyenza ingabuyi ngathi ekugcineni. Oh, Mzolweni. Mzolweni wami. Uright baba. Hayi mhlola yami bo. Hayi ngulube nginonela. Kusewena futhi lo. Ungifunani umthetho wakho? Hawu Mzulwini. Ngifuna wena Mzulu. Bazamile. Awuhlukane nami. Hawu. Umthetho wakhona ngiyawazi amantombazana afana nawe. Hlukana nami. Mzulwini bakithi. Yazi wena, ave right yazi. Uyindoda ehloniphekile. Enhliziyo yami kudala yagcwala uthando ngawe. Uyile nhlobo efunwa yimina wena. Awukahle. Mzweni bakithi. Yazi wena, uyile nhlobo ethandwa yimi. Kudala ngakuthanda. And into engithanda ngawo ukuthi wena uhloniphekile. Ngiyakuthanda mzweni wami bakithi. Wena Mzulwini, ngiyakuthanda. Ngifuna uzwe ngami. And ngifuna ungitshele yonke into yasebukhosini. Uzozwa mina ngedwa Mzulwini. Kiss me back. Mzulwini wami. Yazi kona-ke bazamile. Empeleni nawe awumubanga kangako. Kungconywana nje kuhle. Wathi ngcono, indaba ungathi ngimuhle. Uyazi phela ukuthi masamadoda siyathanda ukuloku singathekisa. Ngempela Mzulwini. Okusempeleni kunjalo. Uyintombi enhle. Umuhle bazamile. Ah, hlaba phansi ngedolo kaMzulwini. Sithando sami. Sukuma-ke Mzulwini. Ngiqaphule ngiqale ngemzulwini. Oh. Engathi ungangiphinda Mzulwini. Akuhluphi. Ah, wayihlaba emkhonkosini. Oh, ngicela ugcume ke Mzulwini. Intando yakho mayenziwe sithando. Mzulwini. Hayi bo, kwente njani-ke wena? Eyi, nami angazi. Hayi bo, la ndlini hayi cha niyacala. Ngapha ngibhuti wakho, yena ugula ingqondo, nawe uyagula. Hayi bo, wena ubihlike la nje khona. Eyi, nalana ngifakile into otshajisaphi? Hayi ngeke kulunge phela. Kodwa Sne, wakhuluma ngesihluku esingaka. Usekwenzeni-ke lo wakithi? Hayi ke lo uvele wangena ngale kamereni wangithethisela ifoni yami kuthi ayikho etshatshini. Cabanga nje ifoni yami ukuthi why ngingayitshatshisi. Hawu, nibanga kona kodwa nje. Ungahleki, yalenza be ibe yinze njani? Nanyalo nje mina ngisakwatile nje. Eyi, phephisa dade kuzolunga. Ngeke kulunge, ngeke nje. Ngifuna ukumtshela nje ukuthi akaphume kimi. Yangicasula nje kulamalanga, ngigcina kabi. Hayi sisi, kube nje ukushayisana kwemimoya. Khululeka kuzolunga, yehlisa umoya kodwa. Hayi, enough about me. Wena, why ubehlika vele? Yabona dade, Uyosho ukuthi ngasho. Kukhulu okuzayo. Hayi, ngoba kubona wena, mina ke angiboni lutho. Hayi, ncesi dzadze. Eyi, anginandaba sisi. Kusinani. Hayi, akusona ndzaba dzadze ncesi. Asengitshaje le foni ngoba nje bhuti wakho ngiyakutshela. Ungamlamuleli. Ngakucela nje ungamlamuleli. Seyiyatshatsha. Sesilinde uSinenhlanhla abuye nazo izikhwama zakhe emshadweni. Uzombona sethi. Phela lokho esikwenza izolo, hhayi senze ezibukwayo. Noma ngathiwa nje senze kanjani ma, kodwa kubalekile nje ukuthi senzile. Umuthi kaZezu ngiyawuthemba mina, uyasebenza kakhulu. Yazi mama angcothi besicele nomuthi ukuthi ahlanye ekhanda. Ahlale nje axoshe amaphepha ahlale emgwaqweni ngoba kuyafana uzofika la ekhaya aqede ukudla. Kodwa kona sikwenzile lokho esikwenzile. Kodwa-ke uma engabuyi kuze kuphele noma ile nsuku ezintathu engaqhamuki, kufunela ukuthi sibuye siphindele kuzizwe siye kofuna ukuthi manje simhlanyise ngekhanda. Ya uqinisile ma, kumele ahlanye lo ahlanye ngekhanda. Nithi nenzeni? Azikufuni wena lezo. Awuhloniphi wena Phindile, sewufana nalomswati. La ekhaya ngithanda umuthi kakhulu, angeke ngikwazi ukuphila kanye nani mina. Kusho ukuthi nami angiphephile phela. Manje ucabanga ukwenze njani? Ungalinge uzosihlangisa wena la ziningi kabi izinto ekumele sizicabange emqondweni kunokusale sibukana nawe la. Ngiyahamba mina la ekhaya ngeke ngikwazi ukuhlala nawe, kusho ukuthi nami angiphephile phela, ayi ngeke. Uhamba ngempela yini lo? Anginendaba nje mina manje ukuthi uyahamba noma uyahlala okwakhe lokho uzenza umswati lo. EbengumZulu. Nisaleni kahle mina ngeke ngihlale nani bathakathi. Bye bye sis. Hamba! Sifuna ukuphila kahle songasekho. Thina sifuna uba nemali. Asithakathi thina, sifuna ukuba nemali asidle kahle. Uthini? Uthi niphile kahle? Angikuboni mina ukuphila kahle la. Ubuthakathi bodwa lokhu ngiyahamba mina. Hawu wema ubazamile lo khona lento eniphe kwayo nina nobabili seninakho nje ukuba ndawonye ukuhlangana ingabe kwenzekani phakathi kwenu nobabili kodwa khona lento enihlanganisayo kwenze njani wema Hayi wena Zenzile suke sizixoxela nje nomntanami. Yazi kodwa ma ubazamile lo. Igama lami lelo. Sengibuyile kade ngikhona. Hawu, ungixoxe uhambe kanjani mntanami? Konke kuhambe kahle. Hayi. Kazi ukuthi nikhuluma ngani nonobabili. Ngiyafisa ukwazi. Hey mfoka baba, yazi wabuza umbuzo. Phela nami iwona umbuzo bengisafuna ukuwubuza lo. Indaba lezi intombi ezimbili. Hey, soyicela ivuthiwe. Anive niyithanda indaba. Ningafunga ukuthi nabantu besimame. Kodwa-ke akusenani. Ngithi nifuna ukwazi. Ngiphuma kumzulwini. Hayi kona usebenzile mntanami. Wema ubungaboni. Bengithi mzulwini guqa aguqe. Ngithi xuma axume. Ngithi angishaya ngesinqando la. Angishaye ma. Hey! Oyibu. Ngiqedile. Uyangizwela? Uyangizwela bhuti. Ungathi iy'ngane ziyakwazi ukukhuluma. Ngabe zifike zakuxoxela sonke isitori. Mzulwini. Hey nina sengiyawubona ke lo mqondo wenu lo. Umzulwini uswaka impatha ngalolu hlobo madoda. Manje awusho ke dade. Uma ucabanga umzulwini uzokwazi ukuyenza ngempela lento. Hayi khululeka mfowethu. Yabona yena ngizombamba njengoSamson ngimgunde iy'nwele zakhe. Ayikho into angeke angitshele yona. Obemdonsa kanje. Ngikwazi unjalo-ke sisi wami. Yabo wena, ingakho kukhonzeka nje. Ingakho. Hamba nawe. Sonke. Abasho futhi. Hayi ke thulani nina nakanjani isigodlo kuzoba ngesethu kungekudala. Bahamba. Kube njalo bantabami. Kube njalo. Batshele ma, kuzomele balunge ngesonto. Sekunjalo phela. Hayi ke nikhuluma kahle kakhulu ke manje hlangana mhlathi owazanayo. Hayi khona baba, kuzochitheka igazi impela. Eh Mzulwini. Hlanganisa amadoda azogada la. 247. Sheshe Mzulwini. Ungathumeli uMzulwini baba, lokho nginesizathu sakho. Kanti kuzomele ngenze njani ndodakazi yami? Ngizokwenza mina mathupha lokho baba. Wena Mzulwini ungaphumi la endlini. Kusasa. Yimina engizosho ukuthi uzophuma nini. Wena sinenhlanhla mkhiyele egumbini lakhe. Hayi, ngitokwenza njalo dzadze. Kanti wenzeni uMzulwini lengaka Jabu? Ngabe Kumele aqiniswe baba. Asisekho manje isikhathi. Sine menze njalo. Kulungile dzadze. Mzulwini, asante, ngilandzela. Ndaba ezethu. Mfowethu, ngiyaxolisa kodwa kuzomela uqine ube indoda. Ukuthi awuboni Sipho kubeka eceleni konke lokhu manje siyakudinga. Kumele kucace ukuthi wena inkosana. Ngibona sengazuthi kwakumele kube uJabu inkosana mina ngibe inkosazana. Uthini lapho baba? Sokubona lokho mfowethu. Yazi yonke into ngiyenzela wena. Ngifuna ungasuki nje eduze nami. Baba, ngizohlanganisa izinsizwa ukuze sizokwazi ukupheka. Uyakhuluma-ke lapho mntanami. Yenza njalo nje ndodakazi yami. Mina ngiphelelwa amandla nawutshani. Sebengenza abakwenzayo manje. Bathathe lokho abakufunayo. Kodwa nje mabesindise nina, kobe sekulungile. Kanti lutho-ke baba. Ngeke babunuke nangekhala ubukhosi. Soze dadewethu, soze babunuke ubukhosi obukababa ubukhosi. Mina ngiyindoda ethanda ukuthula bantabami. Ungayisho leyo nto Maboloba. Kumele ukuthi uqine, ube indoda. Indoda ayilahli ithawula, indoda iyawumela umndeni. Ayikaze yawuyekelela ngisho ngabe kuthiwa kunzima kangakanani. Mapholoba sithembele kuwena. Uqinisile-ke lapho ndodana mfana wami. Jabu, landa amadoda enze njalo. Yebo baba. Eh baba, yazi kona nami nginokwesaba. Uzomele uqine mfana wami. Qina, ibe indoda manje. Ngizoqina baba. Hayi, ngizoqina. Kuhleke uma kunjalo. Ngizokunikeza isikhathi sokuzivikela. Hayi, kulungile baba. Niyabona la madoda. Ngifuna into eyi-one. Malishone ilanga. Nazi ukuthi ziyaduma. Niyangizwa? And enye into angimfuni umuntu ozolokhu etatazela la. Angisifuni isithithithi. Nenze into ibe clean. Niyangizwa? Kuyezwakala. Khona sesimumungu madoda. Nisakhumbula nje ukuthi laphana nile ukuyolanda nje ukudla into kosekuseni sibolile. Laphana madoda siyolanda umnotho. Into yaphakade. Umcebo lo esiwulanda laphana madoda. Uqinisile wakithi. Umuntu azomele aphume laphaya. Isikhathi sakhe siphelile manje. Sekumele kubuse thina. Suka ukushisa sisi. Basuka ukushisa sisi. Awe. Ala siphakathi. Madoda kuyasetshenzwa. Siphakathi manje. Sikhahlela kwasandla phansi. Akube njalo. Ngithembile, ngithembile, ngithembile. Abashwe, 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 abashwe. Abashwe. Salute. Nazoke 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 nazo sekuzwakele. Bukani. Manje senze njani ngenkosana? Yabona-ke angizwani nabantu abahlala phezu kwengqondo. Umuntu abesemdala beshaya ngengqondo elamthuthu. Hayo guys. Ngoba nisazi kumele kwenzakaleni. Yebo ntokazi, sowenza njalo njengobusho. Sofike nje senze uclean laphayana. Sethembe nje. Ngeke izibuyele kuthina lento. Siyongena lapha kaNgcobo kuyobe ngakhali ngisho iqhude lokuqala leli. Kuyobe siyongena ekuseni kusa kuyobe ngaphakelwa ngisho izinja. Akube njalo ke madoda. Alishone naye lo muntu. Alishone naye lithi malishona kube sekucula amagugu. Hayi indaba yokuthithiza lapha ngathi ubanjwe umathithibala. Befika lapha ushaya umsebenzi uyabuya. Abafe. Abafe, abafe, abafe. Abashwe, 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 abashwe. Sobangena manje. Awe, awe, awe. Siyabangena. Yabona mntanami, sekuphela izinsuku engabuyi uSinenhlanhla le ekhaya. Ngabe senza kahle kodwa? Mamkhulu, senza ngendlela. Phela mina I'm too smart, akukho okungihlulayo. Pho mntanami, mawuthi usmart, pho lo muthi awusebenzi ngani? Mamkhulu, you don't have to blame me. Umuntu onecala ilo Zizwe wakho. Uzizwe wani wona lo lohlulisa ukubuyisa iswati la ekhaya? Yabona Nomusa, faka amanamba la simfonele lo muntu. Imali yami le mosheka lana. Uyogcina nawe mamkhulu kuya kozizwe abangabazi. Uzizwe wayenze njani yena lo? Nango ke nozizwe wakho selibamba ucingo. Thokoza gogo. Awu shame, usamncenga, ngitshele ufuna imali yakho. UMandlovu lo khulumayo. Mamkhulu if I will speak ifoni khona ngizomuza lo zizwe wakhona. Hey akasakwazi ngisho ukukwazi. Letha la usendle wayiqeda imali ake sangikhulume naye. Hello Zizwe. Umndeni wakaNdlovu lo. UNdlovu lo wadla imali yabo banikeza umuthi ongasebenzi. Umthetho akutshela ukuthi uhlakaniphile wena Zizwe ndini. Usinenhlanhla akabuyanga la ekhaya. Udla imali yethu qeda sinikeza umuthi ongasebenzi. Hawu, kwenzeke Nomusa, imali yami le ibuya nini? Uma ufuna imali yakho uzozilandela wena. Baby. Eyi, Yini? hey Stin. Awusuke la, ngikunukela. Kona uke wageza nje namhlanje. Hayi babe, awukho serious anithi? Yadlala? Ziningi kabi izinto okumele ukuthi ngibhekane nazo. Unginoloku ukuthi ngidlalisana nawe lana. Hawu Sipho, kwente njani ngempela? Ushone vele lo Sipho lo lothanda mina ke. Lo thandwa ngile yami inhlitiyo ushone naye lo ngithandayo. Kwente njani vele la kubo? Ayikho into eyinkinga ngami. Wena nje lothatha izinto ngamawala oxhamazelayo. Futhi ngiyasola usuyasangana le khanda. Ikhanda lengathi phithini yasangana uphithene nje le khanda. Hawu. Juba lami, ngenteni le lengaka vele sithando? Usongithinta. Angazi ukuthi ngangingenwe yini ngithatha into esiphuphu njengawe. Yazi ungcono kabi uNomusa, uhlakaniphile. Ngabe usizojabulisa zonke le nkinga esibhekene nazo. Ngaba kaloku ngibangela isidini nonginamathela nje, nginamathela nje. He, wow. Sekunjalo vele nyana. Sekunjalo. Kokuqala mina nawe savumelana kahle ukuthi asinophinde sikhulume nganomusa la endlini. Wena uyamthatha phinde futhi uyamletha la nje. Nyalo ubona ukuthi yena ungcono kunami. Umbona ungcono wena kunami nyalo. Ayi vele uhlakaniphile uNomusa. Angazi ukuthi kwenzekalani kodwa. Nami ingqondo yathatha yavalelwa esakeni yami. Angazi, angazi. Hayi angazi. Eh, yasho yadzelela kumzulu, asho adzelela. Ukhuluma ngami? Mina ngizalwa inkosi. Hayi into nje. Mina nje ngeke ngiyimele nje mina le nto yakho. Bye. Nesidina kabi lokho. Yazi mngani, nginenkinga yazi lana. Kwenze njani mnganami? Angazi ukuthi ngizoyilamula kanjani. Ngiyamazi angithi uSga. Oh uSga ya. Yes, yes nomzulwini. Eh, yazi sengenze enye into la. Kune akho umuntu angitshela ngaye about umzulwini. Ngiyikhumbula, ngiyikhumbula, ngiyikhumbula. Manje ke phela uyazi ukuthi mina noSga vele siyaphusha. Uzomosheka izinto phela emathu aba found out. Manje mngani uzokwenza njani? Eish amangazi mfana. Ngisemasimbini bra. Kodwa yazi mina ngithini? Ngithi hamba noMzulini. UMzulini uzokusiza ukuthi uthole ubukhosi bakini. Usigantsotso nje yiphara nje lento ongayazi ngeke kusebenzele. Usiga nje yiphara, angimthandi. Myeke usiga. Ya, ngiyakuzwa khona. Mara usiga yazi siphushe nami umsebenzi mos. Usiga mngani iphara. Ngeke kusize ngalutho usiga. Mkhiphe usiga, akayilutho usiga kuwena. Understand yazi. Kodwa ke ngizocabanga ngalento leyo. Ngoba phela abantu bazothi bangisiza mos. Usiganga la ukithimi. Masukuthi ngala umzulile, umzulwini. Uyabona nje ungiphathele ubukhosi. Lento ezomsebenzisa for ukuthola ukubenefitha yonke into. Okay, mngani. So angikwazi ukushiya, kumele ngibhalanse. Ongcono vele ngivele ngiphile njenge impilo yesilesele mngani wami. Ngiphile emanzini, ngiphile emhlabeni. Mngani owokuqala umzwilini uzokusiza ukuthi umndeni wakho uthole lento le oyifunayo. Usiga ngeke akusize ngalutho. Yeka usiga mngani. Angikwazi ukumyeka uSiga. Angikwazi because uma ngithi sakheshe uyomuntu engimthembile uSiga. Ngimthembile futhi ngiyamthanda. Angikwazi ukuvele ngimshiye nje just like that. Eh ndodakazi. Ngiyaziqhenya kakhulu ngawe ndodakazi yami. Konke lokhu ngikwenza ngenxa yempilo yethu baba. Uyabona-ke ndodakazi yami ngifuna ukuthi noma ngabe sekuthiwa sengilele kubandayo. Ulokhu nje umnakekele umfowenu. Nakanjani baba, ngizokwenza njalo. Awu kanti nilapha dadewethu? Eh, silapha mfowethu. Yazi bengifisa ukukhuluma nani nobabili. Mapholoba ngabe kumayelana nani? Yazi ngifisa nazi ukuthi ngiyanithanda bantu bami. Empilweni yami akukho nokukodwa okubalulekile ngaphandle kwenu. Ingakho nje ngifuna ukuthi nginitshele ukuthi noma ngathiwa mhlambe ngiyafaka kusasa. Kodwa ngifuna nihlale nazi ukuthi ngiyanithanda bantu bami. Wena sipho sami, eh sipho senkosi. Ngifisa ukuthi uthathe ubukhosi kusasa uphathe. Ubuse lonke leli Yabona mfana wami ubukhosi ubuphathe kahle, ubuphathe ngokuzethemba. Ube indoda ehloniphekile emphakathini. Mapholoba, ungakhathazeki. Futhi elokufa libeke eceleni ngoba awukazi ukufa. Uqinisile uSipho baba. Kodwa phela ungakhulumi kanjalo. Uyazi nawe siyakuthanda. Khehla lethu. Asuka lapha wena Jabu. Ushifungu leli. Awuphele bona kusayinsizwa le. Insizwa ziphelele lezi. Come on, umbona ngani wena? Hayi bo sisi, ushela ukuthi angimazi ubaba ozala mina. Nawe angikwazi. Kuyanazi nina. Hayi ja, mntana nawo. Hayi ngeke wena baba uhlezi nje uthatha isayidi la Sipho. Ha, uthini? Bange Sipho. Eh, Empunyulo baba. Bange Sipho. Azogugele phela sasifika kanje. Ewe, uthini? Uthini? La? Baba. Uthini? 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 Hayibo. Kwenze Jabu, Jabu, Jabu. Jabu. Eh, indaba ngane yami. Kwenze njani? Jabu, khuluma nobaba. Jabu. Eh, manje. Jabu, hawu, Jabu kwenze njani? Baseduze baba. Baseduze. Kwenze njani? Basendleleni Nkosi. Bafunani? Gijimani nivulele umzulwini. Hayibo. Phuthumani baba. Jabu, sokwenze njani manje? Siphathana naye ngiyabuya. Sisi. Sisi. Ayikhona. Ayikhona. Kwenze njani? Baba, baba lunga uthathe zakhe izikhali nawe manje. Yo. Mzulwini! Nawe Sipho lunga manje. Lunga mntaka baba lunga ngeke. Lunga. Ngiyazi uzoyenza lento. Usho nje sisi. Uzoyenza lento mntaka baba lunga. Cha azilunge ezakhe izikhali nawe manje. Yeah, waza mfana, waza, waza. Yeah, waza. Nkosazana, Uzizwa njani ndoda yamadoda? ngiphile ngumqemane nkosazana. Umuntu nomuntu akaviveke manje Sipho. Singayenza le nto mfana wami. Ungayenza lento mfowethu, ungayenza. Kulungile dadewethu. Sipho, Mzulwini, ehloma ihlasele manje bafana bami. Labe zezitha. Yeah. Shona ungakephi baba? Baba. Woza. Uphi? Ngilala khona woza. Mamsizakele! Hawu, kwenzakalani vele la ngaphandle? Hayi nami akukho nje engikwaziyo. Zitho. Kukhona yini lapha sifihlela kona la endlini? Hayi angazi ma kodwa ake ngobheka. Hayi hayi hayi, kancane nje. Ungayi. Mhlambe nje sitole imali nje le ngaphandle. Ungayi. Hayi mhlambe nje bayaludinga usizo lethu. Hayi, bebantu asitshela kube bebasidinga. Kodwa noma ngathi siyahamba, thina sithi kokudivikela. Hayi kulungile ngizoke ngehlisa umoya-ke mabesho njalo. Ngiyabona ngithole jacket. Alright mngani. So mngani, ucabanga nje. Manje isibhamu esami sithathaphi isibhamu? Manje wena usufuna ukwazi ngemfihlo yami manje wena. Kodwa vele singathini? Uyi-inbox yami phela nawe uyakwazi lokho. Okay, awungitshele isibhamu. Uyazi nawe ukuthi impilo yami ayikho safe. eh? Ya, awusakhumbuli. Okay, ngilalela. Lezitha mosilami. So kumele vele ngiyihlomele. Ngesibhamu, ngokuphatha isibhamu. Uyasazi isibhamu siyingozi kanjani? Hawu, ngisazi kahle musi. Okay. Engabe uyakwazi. Uyakwazi ukuphila impilo yasejele. Khuleka ngami. Khutshele mngani, usithathephi isibhamu? Nawe uyayazi musi ukuthi eh siphezu kwani mina no umndeni wami. Yes. So vele isibhamu vele ngisithathe khona. Ngicele ngawo, shoso. Yebo baba. Ya, uyabona mfana wami. Nakho kuzokusiza kulesimo esibhekene naso njengamanje. Lokhu ngifisa ukuthi kuhlale kuwena emqaleni mfana wami. Kuzokuvikela, kuzokusiza kakhulu, yazi. Yebo mkhulu. Qine mfana wami. Kulungile. Qine ndodana. Hayi sonqoba mkhulu. Yeah. Sonqoba. Mzulwini? Nkosana. Uvivile? Kunjalo nkosana. Abasho. Asenkhona mfana. Ndaba ezethu. Nkosana. Mzulwini. Ngokusemandleni ami. Ngiyazi nkosana ngesimo sakho. Kodwa ngicela ungisize kanje. Noma isiphi isithunzi ozosizwa nkosana, noma isiphi isithunzi ozosizwa siza ngakuwena. Udedele. Kulungile. Ushaye kwasani nkosana oluza ngaseduze kwakho ngaphandle kokuba uze ilizwi lami noma uzwe elinye ilizwi lowakhona lapha esigodlweni. Kulungile Mzulwini. Ndaba ezethu. Wena usesandleni sami. Yeah. Uvikelwe yimina. Mangabe ukuthi khona ofayo lapha ndaba ezitha kulesikole. Yeah. Kuzoba yimi oqala. Imini ohamba phambi kwakho. Izitha zifikile. Njengokusho kwenkosazana. Ngiyakuzwa ndoda. Ndaba ezitha. Hey, akekho lo muntu. Secashile. Ish, ish. Majita. Vukani majita, vukani majita, vukani majita simtholeni. Nakanjani? Nakanjani? Nyakazani majita, nyakazani majita. Nyakazani majita, yini meleni majita. Nyakazani majita. Ish. Ndodana, funa lokhu uqine ngempela manje ndodana sekunakahle. Itshele inkosi mama. Hey, hey. Nzengani madoda. Hey, anginasikhathi sakho. Nginikeze lokho engikufunayo. Ya nkosi. Nkosi ndini. Usangibona? Usangibona? Asakhona amandla. Asakhona amandla. Sengizile. Ayibulale man. Sengizile. Ngaloko Ngizothatha ukhuluma bulale man. okungokwami. Mhlaba. Mhlaba owami. Ifile le ndoda. Ifile. Hayi ifile. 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 Ikuseyazini. Khona osele. Ubani lo? IPrince. Sihlale phezu kwakhe. Ufile lo muntu, ufile lo muntu. Phelile indaba yakhe. Oh Nkosi yami. Mzolweni. Zinja lezi. Mzolweni. Mzolweni. Hayibo baba. Baba. Hawu Nkosi yami. Baba. Baba vuka baba. Baba vuka umapholo Nkosi yami vuka baba cela ungashiyi. Ngiyakucela baba cela uvuke. Oh Nkosi yami. Baba. Baba vuka. Uphusipho. Baba. Baba vuka. Baba. Oh Nkosi yami. Azuzethu uzoyibamba yini ifoni? Zethu, ngisacela uphuthume bandla, shiya yonke nje into oyenzayo manje uphuthume la. Ujabu lokhulumayo, phuthuma sisi phuthuma ngiyakucela ngiyakucela. Ubaba wami udubulekile, phuthuma Zethu asekho isikhathi sokuchaza, phuthuma manje. Hey. Iy'ngane zakho zodwa Nkosi yami vuka. Vuka mashiya amahle. Baba, oh Nkosi yami. Mzolweni. Mzolweni. Mzo. Mzo Nkosi yami. Mzolweni. Hawu Nkosi yami into ezothiwani le? Sipho! Sne! Oh Jesu uNkulunkulu. Yabona ke manje. Sipho! Sipho! Uyamthola yini nawe noma thula nje? Ngiyabheka nje sinenhlanhla ngenze njani-ke? Sipho! Sipho! Yabona mina nyalo sengiyabona nje ukuthi kujabula. Into nje lekhashana kunami angakudalelwanga nje kokuthi ngijabule mina. Ungakhulumi kanjalo wena ngomfowethu. Umfowethu le khona uyaphila. Ngiyankingani mina ngobe kwawena nje awunayo nje ishow yako konke lokho. USipho nje ubaluleke kabi kabi nje empilweni yami, ubaluleke kakhulu. Ungangitsheli nje ukuthi nje awunasiqiniseko. Ma ukuthi umkhathaleleke sisiwe yini ungakwazanga ukumsiza? Bekumele ngibhule mina ukuthi la ndlini kunenkinga, bekumele ngibhule mina. Kwayena umfowenu akakasho ukuthi ufuna lisito lami. Mina bekumele ngente njani ke? Yingoba ubazi ukuthi ngeke umsize ngalutho. Uyabona-ke futhi sekuyimina ophethe la. Ubaba akekho futhi nomfwethu naye akekho. Kanjalo-ke ngingakuxosha nanoma inini la ekhaya uma ukuthi uzoqhubeka ngale ndlela oqhubeka ngayo. Ungakhulumi nami engathi udilike esihlahleni nje. Nkosi nenhlanhla. Hayi Jabu, uthi utowenta njani? Jabu ngeke ukhona. Uyabathi ibuhlungu lengisuka kibo mina nyalo. Ngithi ngithola nje injabulo nje wena uyayiphita nje uyayi. Ngifuna Sipho wami mina, ngifuna Sipho wami. Akekho uSibo, uSipho sinenhlanhla akekho uSipho. Angithi uyambona akekho, nobaba akekho, nami ngikhathazekile njengawe. So musukulokhu ungibihlela la. Angazi nokuthi ngikephi la. Kodwa ngifonele usisi. Yena uJabu. Ish, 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 ne-network ayikho lana. Kodwa inkosi yami ngikephi? Ma. Usengishiyela. Hayi le nto yenzakala yenziswa yini? Uzothi ngikephi lana? God! Nhlanhla. Ska. Minos. Yo, yo, yo. Kuze ngiphela umoya. Awusuwani nododa nayi le ntokazi emhlophe kuhle kuyihlabathi zolwandle. Kunjani kodwa bheki? Kunjani kodwa sithando sami? Ngiyaphila. Ah, nami ngikhona. Ulale kahle kodwa. Ya ngilale kahle mos. Hayi kuhleke nkosazana uma ulale kahle. Ah yazi bengithi ngiza kuwena kanjani? Okay. Ya ngiyabonga ngoba ngigcine sengihlangana nawe ke. Yazi Ska, kunento ekumele siyikhulume yazi. Mayelana nani? Mayelana ne-relationship yami nawe mos. Okay. Angazi ukuthi izokuphatha kanjani. Yeah. Kodwa ngiyacela ukuthi ungabi nolaka ne. Hawu, kanti ibuhlungu lento ozongitshela yona. Ngingasho ngathi ibuhlungu. Ngoba ke uyazi ukuthi mina ukuthi siphezu kwesipani. Angithi. So asikwazi ukuthi siphushe isipani ngiphinde futhi yabo sikube khona lento ephathwa nayo like isithandano. Angiboni kuyicebo elihle lelo. Hayibo. Uchaza ukuthini manje ngalokho? Ngisho ukuthi kuphelile phakathi kwami nawe. Ska. Angeke ngisazi ukuqondela. Ngeke ngisakwazi. Gazi lami, ingabe kwenzakaleni la ekhaya ngoba izinto ziningi. Eyi Magazi, kuningi nje okwenzakalile, kuningi angazi ngingaqalaphi noma ngiqale ngemuva noma ngiqale ngaphambili, kuningi nje. Futhi kwamina ngididekile njengawe, angazi ukuthi sifike kanjani la sesifike khona manje. Engaqondakali nje. Uma nje ungangichazela kahle, ngabe abakatholakali yini abenzi balokhu? Empeleni Magazi eyi angikatholi lutho. Kodwa ngiyazi-ke nje sengiphethe wena sewukhona nawe. Uma uyibheka nje le ndaba, ayiwuthinti nje umndeni wakho. Kona kungenzeka wena Magazi, kodwa anginayo ishow. Kwaphela umndeni umndeni, sengaze kuchitheke igazi nje kanje. Eh. Engathi le nkinga lena izothanda ukuba nzima. Yazi ibona abangazuza if kungaphangalala inkosi nenkosana. Ya ngiyakuzwa kona kodwa hey ngeke iyadida lento. Intona engabenza babe nendaba manje. Bengebona abantu ade benendaba nje nobukhosi. Kwasekuqaleni abakaze babe nentshisekelo yobukhosi nje. Cha phela Magazi, nawe uyazi ukuthi imali ayilithezi elinenkume. Eyi, sowuqala ukungithusa-ke manje gazi lami. Kumele ngithi ukuyihlaziya le nto oyishoyo. Kodwa phela family or not, uma wukuthi nje ibona abayenzile le nto, hhayi, bayobe bayihlokolozile inyoka emgodini wayo. Funga nasi. Ya gazi lami, impela kumele nicubungule kabanzi le nto ukuze niyazi ukusuka nokuhlala ngoba izinto zimane ukwenzeka nje. Dr. Nkomo. Yebo. Sizamile ukumhlenga impela ukuthi nalenhlamvu ingene yajula nasendaweni embi. Sicela ukuthi simshintshe leli bhandishi. Uyabona ukuthi akaqedi ukopha. Dr. Zethu, ngibona ukuthi inkosi idinga isibhedlela. Ngibona ukuthi asiphuthumisele esibhedlela. Ingazi nje ihanjelwe impilo yayo kanjalo. Ngeke Dr. Nkomo. Impilo yenkosi isengcupheni. Ngamthembisa udadewabo inkosazana ukuthi izolulamela khona la. Hayi. Kunzima-ke Dr. Zethu. Le ndaba inzima impela. Kodwa into engiyibonayo la inkosi ngaze ilahlekelwe ngisho nayimpilo yayo. Kona kunzima impela. Kodwa manje kuzomele senze ngesinqumo sikaNkosazana. Hayi Dr. Zethu, asizame ngamandla ukuthi inkosi ilulame. Asibe futhi nethemba ukuthi inkosi izolulama. Yebo yona izolulama. Khumbula ukuthi wena uthenjiwe. Kanti nami ungibize ngoba ungithemba. Isikhathi manje ukuthi sibonise umhlaba ukuthi thina singabodokotela bangempela futhi. Inkosi mayilulame. Izolulama inkosi. Iyathembisa yona impela. Yabona nje njengoba sesikhiphe nalenhlamvu. Naleli gazi nje kade lopha kakhulu selopha kancane manje akusafani. Iyathembisa impela. Ngibona kanjalo doctor. Izolulama inkosi. Yazi Dr Nkomo, into ebuhlungu nje engiphatha kabi emoyeni wami ukuthi uNkosazane Jabu uhleli yedwa lapha kubo. Since nePrince ingekho nje nayo itholakala bazi nokuthi kephi. Dr Zethu, mina nje angisenandaba nokuningi. Uma ungabona nje inkosi iluleme nje ngizojabula kakhulu. Okuningi khona asikuyeke nje. Asinake nje impilo yenkosi. Iyona nto ebalulekile la. Sizama ngako konke okusemandleni ethu ukuthi inkosi ilulame. Ingabe ishwa phela uma ngase kulahleke inkosi nenkosana yaziwa nokuthi kephi engaba yini nje uJabu. Hayibo, ngubani loyo? Asidinge isivakashi thina manje. Ngena! Hayibo. Thatha isikhathi sakho pho. Hayibo. Yini wena? Hayibo. Uthi grebo wani wena? Hayibo, ngilingwa ngisehlaneni. Nifunani nina la? Hayi, yehlisa ulaka nkosazana. Ngabe ngisho njalo yini? Hayi sisi. Phela inkosi ifile kanti futhi nendodana ifile. Lokho kusho ukuthi imini inkosi manje. Phela imini indodana kaNgcobesele manje. Angithi uzwile ngitheni? Inkosi. Ngizwe kahle impela mfowethu. Okusho ukuthi imini inkosazana ne? Impela dadewethu. Hayibo, ngizohleka la nina noma? Hey! Woo! Ha, baqhubeka bahleka. Awuzenza isilomo yazi wena. Usukhohlwa ubhuti wakho lo mpopho sewashona. Even ubaba wakhe akasekho. Uzokhulunyelwa ubani vele? Eh? Ngiyazi unenhliziyo enhle kakhulu. Angeke uze ubulale ilunga lomndeni wakho. Kodwa mina kungaba lula ukuthi ngenze lokho. Ufuna ulandele umfowenu, noma ufuna ulandele ubabakho? Uzomlandela. Hayi Jabu, hayi eh, kahle thathe kahle kahle kahle. Eh eh, yehlisa umoya thathe. Ngeke Sinhlanhla. Yehlisa umoya thathe. Eh eh, akwendiwa njalo. Yehlisa. Eh eh labantu bazodelela la. Cha. Ngoba nakho babengekho. Yehlisa. Sebebona ukuthi abenze njengoba benza nje. Sinenhlanhla. Jabu utawukhomba Sibone mina ngayo. phela, utawukhomba mina wentani yalo? Hawu, yehlisa, yehlisa. Hawu, beka phasi, khomba phasi. Yehlisa umoya, yehlisa umoya. Hawu. Good. Ekumele ukwazi ukuthi thina nomfowethu siya kwesohlala la ekhaya. Uyathanda uthandi. Ithina sishawu 5 manje. Sihlalo sowe sakho mntasekhaya. Ini? Ngeke kwendekeke lokho. Angeke nje nikubone konke lokho nikushoko nina nyaka. USipho nguye inkosi yala. Angeke nje nina nikubone lokho. Hawu, angeke. Ngeke khuluma nawe. Hawu. Hey la, intombazane. Awuzokhuluma nami kanjalo yezo. Ukukwitikwitiza la wena. Kambe kuthiwa yini lo nje le? Hayi, kuthiwa ngaswati sisi. Sikhona eSwatini. Hey ntombazana. Indoda yakho ifile. Ngakho wena ungabe uyakwenza njengamanje uthatha imithwalo yakho ubuyela le kwelakini. Noma ufuna ngingene. Ubona kanjani dadewethu? Awu phela, into ezincane lezo. Phela kuhle nangakubona nje lokho siswatini. Yini wena? Kwanele bazamile. Sowudelele kwanele manje. Uyaphinda futhi uyangikhomba. Uzokwenzani? Khona okungcono ozokwenza? Kukhona. Njenani? Awusazi. Awusazi. Suwangikhohlwa ne? Sungikhohliwe. Ngebhadi ngikhohliwe. Wena Kuthiwa angikhohliwe ngabo ungenzi kanje, abongikhombi kanje. Lalana ke sisi wena. Hayibo. Ho. Okay, ngiyawubona lo shino oze ngawe ne? Mhm. Ngoba uyabona uku blind njengobhuti wakho. At least uyangibona mos. Hayibo. Bazamile. Umthetho wakho ufunani wena? Intoni ngempela oyifunayo? Umbulela ubaba? Ya ngiyavuma. Wambulala futhi umfowethu. Savuma futhi. Ufunani? Intoni ngempela oyifunayo la? Ah, bakithi shame. Ukhuluma nami kanjani? Uzi kahle singiyinkosazana. Uzoxoshwa. Ngiyakutshela. Oh wow. Nkosazane. Nkosazane my foot. Nkosazane my foot. Into ongayisho kimi le? Lalela ke Gelisa. Ngisaphila mina. Angithi uyangibona ngiphambi kwakho. Ngisaphila ke mina Gelile. Ngingasithatha ke mina isikhala samfowethu. Ngibe inkosazane. Mawukuthi futhi isikhundla senyukela nesubukhosi ngagcina sengihleli kusona. Ngoba ungabona ukuthi insuku zakho sezincane mhlawumbe usuphila njengoyihlo nobhuti wakho. Ngoba nakho sekufike wena la. Awuboni. Ngoba uyakhuluma umkhulu into oyibonayo vele. Usamncane ke sisiwe action oze ngawe. Oh wow. Awuthunyusa amasokisi angaboni kahle. Ngathi awungazi. Ngikwazi. Awungazi. Sungilibele. Khohliwe yimi. Kambe ke Uzethembile? Ugabe ngani vele? Yini mhlambe engcono osuke wayenza le engayikhohlwa? Indaba ungangibuza ukuthi ubaba wakho uphi. Yena ubhuti wakho uphi? Umbuzo. Wow. Uyazi ukuthini sisiwe? Empeleni ubhuti wami uzophatha la. Ngitshele. Yena uzophatha isihlahla sobukhosi. Wena uzobe isiceshana sami. Ngiyabuya. Kulanda impahla zami. Rubberneck. Hayi phela kuzwakala kamnandi. Ushukela lokho kushoyo dade. Asambeni mfowethu. Anivali ngani? Awubheke lesilimi esiwuphindile sishiya ifoni yakho. Usile yini kodwa lo Phindile? Mina ngangithi uyazenzisa. Awuyazigulela nje wena Luyi. Eni, uthini sinenhlanhla? Uthi Prince ishonile? Ha, kodwa ngenkosana. Hey, le ndaba ibuyisa wena ekhaya. Hayi bo ndodakazi. Kanti konakeleni ngempela? Ngeke uze ukholwe mama. Inkosi ikhotheme nenkosana ngokunjalo. Kanti umndeni lo musha wakaNgcobo uzothatha isihlalo ngekudala. Uzwile ke? Ibambe ngakho impela. Lokho kusho ukuthi angeke ngisashadele ebukhosini. Emva komzamo yami emingaka. Hayi angisazi-ke ukuthi ngithini mntanami. Yazi nginecebo. Awusho ke ndodakazi. Cebo lini lelo ke manje? Into esifunayo thina imali nokuhlala kahle. Kanti lokho kusengenzeka. Usho ukuthini ke manje Nomusa? Yazi mamkhulu, mesingase sihlangane nenkosazane uJabu, sithembise ukuyisiza ukuthi ikwazi phela ukubuyisa isigodlo. Kubuse yona phela njengoba inkosana ingasekho. Uma ke isisibuyisile, siyoba abangani abakhulu basebukhosini. Mhlawumbe nawe njengomamkhulu ungayithola ususemkhandlwini wasebukhosini. Uyazi mntanami Nomusa, akuhlakaniphile wena. Inkinga-ke mamkhulu, singakwenza kanjani lokho? Wena mntanami Nomusa, kumele uhlangane noSinenhlanhla ukuze phela akuxhumanise nenkosazana. Awu ma uSinepho. Awu mntanami, awuke uzehlise nje kuloku uzithwala kwakho, ukhulume naye. Hayi, kulungile mama, ngizokhuluma naye. Ayi, kazi umuntu ufike kanjani esekhona manje? Hayi, impilo mzathe. Eyi, kona kubukhuni, kojana hayi. Kumele sisale samukela. Ya, eyi, ngangingazi nami ukuthi koze kube nje. Hayi, kutolunga dzadze. Ngelinye ilanga nje kutolunga. Umhlaba lona sisi, kanti nje hayi livili nje liyagucuka. Eyi kuzomele ngiphume necebo. Angeke ngivume nje ubazamile nomfowabo bavele bafike nje lesigodlweni bashintshe yonke into. Angeke kulunge. Angeke ngempela. Ubani ofonayo? Uphindile. Phindile uright? Hayibo. Kanti uphindile. Ufuna utshontshe wena usana phone kani? Asikudingi ke thina nomusa. Sitokhona nje kokuthi siphile nje ngaphandle kwakho. Sitokhona. Ubani lo? Lithi la. Yebo. Angiseyona inkosazana. Kambe ngingakusiza ngani-ke wena umusa? Ngizokwazi ngani-ke mina ukuthi ngingakuthemba? Hawu, wayicisha ifoni. Hey, ungamthembi-ke loyo ngimati kahle mina inyuka kabi-ke nomusa ungaqali nje umthembe. Yazi-ke impela-ke kona ngiyayidinga le nyoka ukususa lenye phela esigodlweni sikababa. Ungaqali nje usondele kunomusa, ungaqali. Utoti sola ngiyakutshela, utothi ngakutshela. Sinenhlanhla, uNomusa uyena ongangisiza. Ngiyayizwa lento, uyena uNomusa ongangisiza. Icabange sisi, kutodzinga ukuthi uyicabangisise kahle le ndzaba. Mina Nomusa ngiyamati. Kuhle ngoba nawe ukuthi uyati ukuthi mina Nomusa ngiyamati-ke. Hayi dad, ngiyakuzwa. Kusazomele ngidle lamathambo engqondo-ke lento. Uma usukhuluma kanje, ngizoke ngicabangisise kahle. Hhayi-ke dzadze, kutoba kuhle-ke ukuthi wona la mathambo lawo ungasawakhafuli ngoba tokusita. Kuhle-ke nawe utowucabangisisa kahle. Cha bawo le nsizwa zikica kwami sezi sezibonase kakhulu azisafuni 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 nhlobo. Nonsense wena.